Sine-step esi-cute sasizawukuthi yena shuthi kwakukhona nomunye umfana lo ngasekhaya ekuthiwa u-Andy, crush yami ngasekhaya, eyi mfana omuhle nje ochazayo nayo yonke leyo nto leyo. Kodwa hayi bo, ngibona ukuthi no, umfana akekho kumina, shuthi lo mfana lona ukumngani wami. Lo mngani wami loyo une-jacket le nje nesicephu esi-cute yabo. Hhayi, shuthi nami ngithi kubasele kancane ngaleyo ndaba, nami gcine sengiyithengile-ke le jacket le. Hayi, emva kokuthi ngithengele le jacket, hayibo, lo mfana lo sebhizi manje, selandela mina-ke manje njalo nje. Lo mfana useyangibingelela, usehlezela ngasekhaya nje, yonke leyo nto-ke. Useyangifonela, angazi namba ngiyithathephi. Njalo nje usehlezela ngasekhaya, noma ngiwasha noma ngesitolo, ayibonanga lo mfana useyangistokha manje kahle kahle. Hhayi, emva kwalokho-ke umfana gcine sengishelile-ke. Hhayi, uma ngishelayo, right, ngizwe mase ngiyamgabha-ke, ngibone ukuthi hayibo, lo mfana shuthi ungishela ngoba nakho senginale jacket le. Shuthi le jacket uma singasekho uzwenze njani? Uzongiyeka. Hhayi, ngamgabha-ke ke. Ngiyabonga, sicuphi cute. Selling cheese. I'm ruthless, ruthless.